Inento ezimbili nje Inkosi ayibeka enhlizweni yabo. Ngizoqala ngale ebaluleke kakhulu egameni lika Jesu. Since nje kunalomuzwa wePhasika, uNkulunkulu uyibekile lento enhlizweni yami ukuthi uJesu uyabuya. uNkulunkulu uyibekile namathele kakhulu enhlizweni yami ukuthi isikhathi asisekho bandla laKristu. uJesu sengabuya noma yini alanda ibandla lakhe. But there's something edingakala kuyibandla. Thina-ke njengomakoti wewundlu, there is something uNkulunkulu ayidinga kithi. Ngoba bazalwane lento lena bese ithathe engathi into encane ukuthi uJesu uyabuya. But leli kuyiqiniso lokuthi uJesu uyabuya. Umbuzo omkhulu uma ngabe uJesu ebuya, thina njengebandla silungiselele yini na? Thina njengebandla simile yini kwiposition? Amen. Izwi esifunda kulo lithi izwi, wathi kuso ngiqinisile ngithi kuwe namuhla ngizakuba nawe eparadise. Nkosi uJesu nangesikhathi sobunzima, nangesikhathi lapho ibethelwe esiphambaneni, but ayikhohliwe mission, ayikhohliwe into eyizele emhlabeni. Uzele ukuthi uyisango lezimvu ukuthi sizongena ngesango. Uzele aboni abafana nawe abafana nami. Uzele abantu abahlulekile njengawe nawe. Lithi iBhayibheli wayephakathi kwezelelesi ezimbili. But ngithanda lesi esinye iselelesi esithola irevelation ukuthi ngubani lona engibethelwe naye. Ngoba umuntu kaNkulunkulu ayidinga irevelation. Yadinga uKristu ukuthi ubani. Hallelujah. Ngempilo yakho nange-experience yempilo yakho kumele umazi ukuthi ungubani kuwe. Uhambe naye waphuma kuphi wangena kuphi wakwenzelani. Ungubani lo Jesu kuwehlangene ngaye namhlanje. Lolo wachitha igazi wanikela ngaye. For which and everybody kumele ube naso lesi sambulo ukuthi ngiyakwazi Nkosi ukuthi wena ubani empilweni yami. Amen. Ngisithanda leselelesi sathola irevelation sokuthi ngimeduze kwenkosi yamakhosi. Angeke ngiliyekele ithuba ngiseduze kwenkosi yamakhosi. Ungaliyeka ithuba lokuthi ususondele sisukile emakhaya seza lapha. I used to say ukuthi uma ngabe uzendlini kaNkulunkulu expect something. Ngithe mangabe ngizala ngithi Nkosi, ifisa isandla sakho singithinte le conference. Ifisa uthinte inhliziyo yami. Ifisa uhlule inyama yami nalapho kuhluleka khona. Ifisa egameni kaJesu uvule nalapho kuvaleke khona. Siyasidinga isambulo sikaKristu. Umntwana kaNkulunkulu uyasidinga isambulo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngesikhathi sobunzima Inkosi yamakhosi uthi ngiqinisile ukuthi namhlanje ngizokuba nawe. uNkulunkulu ufuna ukuba nawe. Ufuna ukuba nawe. Incwadi kaGenesis chapter 3. Lithi iBhayibheli encwadini kaGenesis, uNkulunkulu kwaba khona iparadise lapha ayibeke khona uAdam noEva. uGenesis chapter 3 lapho khona umuntu ehlukana khona noNkulunkulu ngenxa yesono. But uJesu uzele irestoration, ukubuyisana komuntu noNkulunkulu. Uzobuyisela iparadise kithi. Le experience yeparadise bantwana bakaNkulunkulu kumele siyiphile sihamba khona lapha emhlabeni. Kumele umbuso kaNkulunkulu ufike kithi sihamba lapha emhlabeni. Nansi imessage enginayo kwibandla kaKristu. Kumele sibandla kaKristu kunezinto kumele sehlukane nazo ukuze umbuso kaNkulunkulu ufike kithi egameni likaJesu Kristu. Kunezinto kumele siyidele. Lithi iBhayibheli lithi ukuthi uJesu ufuna ukuze emva kwami makazidele athabathe isiphambano angilandele. Ukuzidela kusho ukuthi khona izinto ezithi noma ngabe uyithanda kangakanani but ngobukhulu bokumazi uKristu bese uyasidela ushaya izibi ngoba manje sewuqonda understand ubukhulu bokumazi loNkulunkulu
omkhonzayo egameni lika Jesu Kristu. Imessage esenhlizweni yami ngizokhuluma nomakoti wekundlu. Ngizothi uJesu uyabuya. Ngizothi lithi izwi lokuqala kumele sikwazi ukuthethelela. Yazi uJesu mayebuya kunabantu abazohlala ngokuthi kunezinto ababambelele kuthi abangafuni ukuhlukana nabo. Kanti uJesu uzele i-restoration. Uzele uzobuyisana nomuntu. Asibuyisele kulolu yathando lasensimini yase-Edeni. Lithi iBhayibheli wayekafike ngokushona kwelanga ezovakashela u-Adamu. Wayekafika ezohlala nabo. uJesu uzele uzobuyisa lokho. Uzobuyisela umuntu kuNkulunkulu. Egameni likaJesu. Bazalwane, ayikho into enzima njengenhlanzi uma uyithatha uyikhiphe emanzini ngeke ukwazi ukuphila. Ayikho into enzima njengomuntu omayekahlukana noKristu ufile. Lithi iBhayibheli uma ungenayo uKristu ngofile. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Leli verse leli is about salvation. It's about abantu abathi Nkosi nangu mina. Ngicela ungikhumbule Thixo. Engathi bandla kaKristu bengake ngisho ngicela ungikhumbule. Inyama yami yangehlula ungikhumbule. Kule conference ungikhumbule. Awufuna inhliziyo yami ebuhlungu. Awufuna ukuthakathaka bami. Ube nale expectation ukuthi namhlanje ngabe ngibuyele ngiphinde ngifana. Ngizobuyela ekhaya ngehlukile. Ngizobuyela ekhaya kumhlophe enhliziyweni yami. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngizokhuluma nomakoti wekundlu okumele ayithintithe. Ngoba inkosi uJesu iyabuya. Okumele ayithintithe alahle izinto ezingafunakali. Inkosi uJesu iyabuya. Iyabuya inkosi uJesu. Ngabe wena makoti wekundlu uselele naye. Usabambelele entweni zakulelizwe esingeke kwenzele lutho esukufa egameni likaJesu. Usabambelele ezintweni ezingeke zikusendawo. Usabambelele kwimphakamo yakho. Usabambelele kuzazi kwakho. Lalela uJesu uyabuya. Ufuna ibandla elembathisa ubungcwele. Ufuna ibandla elembathisa ubungcwele. Jesus. Jesu uyabuya. uJesu uyabuya bazalwane. Message enqala Nkosi ayibeke enhliziyweni. Hallelujah. uJesu uyabuya. Hallelujah. There is something omenyenze. Nkosi yamakhosi iyabuya. Iyabuya kuthi angimemezele iyabuya inkosi uJesu. Iyabuya ifuna ibandla elithanda ebethembayo. Ibandla elinothando. Ibandla elinothando. Bazalwane, ayikho into ebuhlungu njengokuthi sikhonze ehle but enhliziyweni zethu asinalo uthando. Like lathi iBhayibheli uma singenalo uthando sifana nensimbi encencethayo. Kudingakala ukuthi sibe nothando. Sibe imbumba, sibe moya munye, sibe inhliziyonye ngoba singabantwana bakaNkulunkulu. Into ezoselekelela bazalwane ukuthi ishosebenza ukholo lwethu. Ukuthi wonke umuntu olayithi uma esuka la eyizwile imessage ukuthi uJesu uyabuya. Ahambe naye kwenza introspection. Azihlole ukuthi inkosi ngabe kukuphi lapho ngenzi kahle khona. Ngabe kukuphi inkosi lapho ngingamdumisi ngendlela efanele. Awungisize Nkosi. Ngicela ungikhumbule Thixo. Ngiyahluleka lapho egameni likaJesu Kristu. Umuntu ongenayo uJesu ufile. Wenze kahle mntaka baba wafika kule conference. But alikho ithuba elihle njengaleli. Uthi ubuyele ekhaya ube usubuyisene na. Ngoba uJesu uzele uzobuyisana nathi. Ube usubuyisile ubulungisile ubudlelwane bakho naye. Ngaliyeka ithuba elifana njengaleli. Lokuthi umukele uJesu Kristu njengenkosi nomsindisi. Savumiselelesi sathi uyinkosi yami. Lithi iBhayibheli ukukholwa kuzo sivuma ngomlomo bese sikholwa ngenhliziyo. Thathe lethuba ulisebenzise namhlanje. Wamukela uJesu Kristu njengenkosi nomsindisi. Uzoyidirect impilo yakho, uzoyiqondisa impilo yakho, uzovulela indlela ehlane
uzokwenzela umusa uzokuthwala. Yazi uma wamukela uJesu uhlala unokuthula enhlizweni yakho ukuthi awunamali ezinye izinto but uba nokuthula ngoba usumukela uJesu, usufumene ukuphila egameni likaJesu. uJesu uyabuya. Hallelujah.